Eh, sanibonani. Izolo sibuka umdlalo omuhle kakhulu, umdlalo we-Orlando Pirates ne-Richards Bay, noma ngithi we-Richards Bay ne-Orlando Pirates, ukuyihlonipha i-Richards Bay ngoba iyona kade ihlala ekhaya. Into eqaphelekile kube ukuthi i-Richards Bay idlale kahle kakhulu umdlalo oqala waziwayo wophela. Kube nje enye into ukuthi ubone i-Pirates isilandela emva kwe-10 minutes. Lokho kusho ukuthi uPapi Zothwane nethimba lakhe asebenza nalo umsebenzi wabo bawenze kahle kakhulu, i-homework. Ngisho kade ulalele i-interview yabo umdlalo ungakaqali, bekubonakala ukuthi hayi labantu laba bayilungiselele lento. Bekubonakala ukuthi banokuzethemba indlela uPapi Zothwane akhulume ngayo. Kodwa-ke naku-Orlando Pirates inkinga angiyibonanga mina inkinga ngoba iskimu eqale ngaso ile skimu lesi esiqede ngaso abantu, iskimu eqale ngaso kube yiso le skimu lesi esisaziyo besiqeda ukushaya i-Golden Arrows nje khona phakathi neviki. Kodwa-ke safika lapha ku-Richards Bay kwabanzima. Engikuqaphele kakhulu kube ukuthi i-strikers ze-Richards Bay ekuwuMahala, uGumede, uba lo mfana ngimkhohlwayo mani wesithathu, uMahala, uGumede, ngizomkhumbula ukuthi ubani lo wesithathu engimkhohlwayo. Labafana laba bebethi bebesala bobathathu phambili, besala bewulayini. Ithi i-Richards Bay mayiwina ibhola emumva bebengesabi ukushaya i-long ball, beze laba abafana ubone ukuthi i-Pirates bafuna ukuyibulala. Lento ikhombisa ngokusobala ukuthi i-Pirates bebengayihloniphi, bebengayesabi. Ekuyiyona nto ebasebenzelile eyenza ukuthi ugcine ne-Pirates kuyophela isombe sokuqala ibisiyitatazela, esesibili-ke ibisiyitatazela kakhulu kuya phambili, bese bezama ukushesha kuze kweqe, bezama ngayo yonke indlela ngoba bafuna ukulinganisa kulesa score besinzima kakhulu. Engikuqaphelile ukuthi mhlawumbe izolo, hhayi ngoba i-Pirates ingawinanga, mhlawumbe u-coach ubengamkhipha uNemthanjela izolo efaka uMakhawula asale yedwa phambi kwe-defense ngoba i-Pirates zihambe yonke, esale yedwa phambi kwe-defense bese uMbatha amkhulule ukuthi akahlasele ngendlela afuna ngayo, ngoba ekuqaphelekile ukuthi abafana be-Pirates kade bengafuni ukukhahlela, bebesaba ukukhahlela uma ngabe bengene 18, bebefuna ukuthi beze bebone u-goalkeeper, kanti yakulula ngoba i-Richards Bay ibihlehle yonke, kodwa futhi ibithi mayikhuphuka kucace. Manje obekwenza ukuthi ngempela kugcine kube nzima ukuthi kushawe lapha, ikakhulukazi ekuphumeni ka-Oswina Police. Ngokubona kwami umuntu ekufanele ngabe ubemkhiphile uMdemude Sibamsenyoni, bekufanele ngabe ukhiphe ngisho uWadu njalo, bekufanele ngabe ukhiphe uMremi, uye umuntu ekade engamkhipha kuqala, ekade ethanda ukuthi awuzikise umkhumbi, iy'nqumo ekade ethatha nama-shot yakhe nama-cross, akukho ekade kufuna ukuhlangana, kodwa wakhipha u-Apolice wathi ukwehla umgqipho. Yebo abafana bona kade bengena, kodwa ingozi ibingasekho ngaleyo ndlela leyo ngoba i-Arrows ibiyivimbile. Okunye engikubonile iphutha elijwayele ukwenziwa vele amathimu amaningi yala e-South Africa, ukuthi laphaya i-far post, masisho i-far post sisho ukuthi uma ungapha leli pali leli lingale, mangabe ukuthi ungena ngaka-right, i-Pirates ukuthi mayingena ngaka-right, mabe lifaka ibhola e-18 liqhamuke seliyiginqikela lodwa lapha ngaka-left wayo, u-right we-Arrows liqhamuke seliyiginqikela lodwa, lihambe liyolahleka le ngaphandle, kube yi-corner kick, kube yi-throw in, kube yi-goal kick. Uyabona engekho umuntu oswipha lamabhola. Uma ungabhoka ibhola le-Arrows ukuthi le-Orbit College elishaya i-Chiefs, kufuneka umuntu ozoma lapho, noma abantu ababili abazoma lapho begade lamabhola lawa, azothi uma efakwe 18 ngaka-right, uma bewachithe 18 noma uma lingatholi muntu, lifanele ukuthi ligcine lithola umuntu we-Orlando Pirates. Ilokho engikubonile ku-Pirates okube inkinga, nokuthi hhayi uChain cha bamdubulele abafana, nkosi yami, bamdubulele abafana
angeke ekhale ngamuntu lapha kangako ngoba bebemshaya ngamashoti ebona futhi ukuthi bazoshaya. Kusho khona ukuthi abafana bashaye emawala, badubule emawala, bamshaye unyazi lapha. Ubezwa ngey'ngane zesikole zithi hayi bhuti nali emva kwakho, yena ecabanga ukuthi ulivimbile. Lokho-ke esikuncomayo-ke kubafana be-Golden Arrows abafana be-Richards Bay nabalolongi bakhona, engathi nje bengazama ukuthi beqhubeke ngendlela efanayo, indlela ibhola abadlale ngayo izolo. Uma ngabe bengayibamba kanje kuyo yonke imidlalo, akekho umuntu ongashaya i-Golden Arrows. Kuphinde ongashaya i-Richards Bay, ukuthi i-Golden Arrows isanda kuthiwa i-Pirates isemlonyeni wami. Bese ngibona ukuthi i-Pirates emidlalweni olandelayo iskimu kufanele ingasishintshi. Pheze sithwele kanzima lesi sayizolo kodwa asenzanga kabi. Kubalulekile ukuthi le skimu sayizolo i-Pirates ingasishintshi, iqhubeke naso ngoba sibonakale sidlala kahle kakhulu. We Talk Football SA siyatholakala kiwonke ama-platform. Siyacela ukuthi usilandele. We Talk Football SA, Facebook, YouTube. Siya-analyze ama-game kanti nase-stadium futhi siyaya. Inform, entertain, educate, promote. Siyabonga.